Sanibonani, welcome back to enye video. Ngiyabonga kakhulu for tuning in. Ungakhohlwa ukusubscribe, like video, share video, buka ama-ads, yenza ngokufanele. Faka leya notification bell yakho on ukuze ungaphutheli ngama-video siwaposta kule channel. Thank you very much for uthando lwenu, support yenu bakafethu. Ngiyabonga kakhulu. Now sizobuyela back to endabeni kaBabes Wodumo njengoba ngangishilo ukuthi i-update yona ngizoza nayo. Kuthiwa sekukhona izinguquko kuleli cala likaBabes Wodumo, icala elibhekene noBabes Wodumo lizoze liqulwe ngenyanga ezayo. Sekunezinguquko equlweni kwecala lokushaya elibhekene nomculo weGqomo obongekile Babes Wodumo Simelane Maphumulo enkantolo yemantshi yaseThekwini. Namhlanje kuphinde kwahlehla futhi ukuqulwa kwalo ngenxa yokungahambisani kommeli kaBabes Wodumo uThula Mlondo nokukhonjiswa kwevideo yengxabano yekhasimende lakhe nomsiki wengqepho uPhilile Filimhlongo okuyisigameko kisenzeka ngoMashi 12 nyakenye. So leli cala ke kwakufanele liqulwe izinsuku ezintathu ngoJanuary 13, January 14 nangomhla ka15, kodwa kwahlehla ngenxa yokugula ke kukaMlondo. Imantshi uNtokozo Miyeni nomshushisi uNtokozo Ngema bavumelana ukuthi leli cala libuye liqulwe ngoJanuary 23 no27 bese liphothulwa ngoFebruary 7, kodwa namhlanje zibuye zaguqulwa ke izinsuku. Imantshi umshushisi noMlondo bavumelane ngokuthi kuqulwe icala phakathi kwelinye icala ngoFebruary 21 ngenxa yokuthi uMlondo ushaya amakhala ngevideo. So ngolesine uFili ongumangali kuleli cala watshela inkantolo ukuthi ngesikhathi ehlaselwa nguBabes Wodumo noNogada kanye nabadansi bakhe endaweni ke asebenzela kuyo ngoMashi 12 nyakenye, isigameko sasiqoshwa ke ngamakhamera ase-West Walk eThekwini. Uthe ke esefikile ke uNgoti obezodlala ivideo namhlanje uMlondo waphikisana nokudlala kwayo kwase kuba ke qagulisana ke phakathi kwakhe nemantshi nomshushisi. Imantshi igcineke seyiphuma nesinqumo sokuba icala lihlehlele kuFebruary 21 kulo nyaka kuze kuba izinhlangothi okungo lukaMmangali nolukaMmangalelwa zinikezwa ke ithuba lokuphikisana ngaphambi kokuphunywa ke nesinqumo sokuthi ivideo iyakhonjiswa noma cha. So uBabes Wodumo ke enkantolo uBabes ufakwe enkantolo nguFilimhlongo we-SKD Designs ngoba ke emsola ngokumshaya nangokumhlambalaza ezinkundleni zokuxhumana nasemsakazweni. So kulokhu kuBabes ongaphandle ngesixwayiso utheleke ehamba nabanye abantu besilisa abangadumile. So ke ubeswenke ngezinwele ezisa orange ngeskipe esinemkhono emide engwe kodwa ke esimaroon. Ibhlukwe ayibachaza nje ngendlela begqoke ngayo ngaze nganqena ke nokuyikhuluma leyo ndaba ukuthi umuntu begqoke, but anyway uFili naye begqoke iskipe esimhlophe ibhlukwe elukhakhi ke nama slippers kwanjalo nje. Enkantolo uBabes ubelokhu ezishayisa umoya ngezandla ngenxa yokushisa bokukhipha inhlanzi emanzini lapho ke kuhlala khona izithameli bekusashaya umoya. So lona daba ke lukaBabes Wodumo kube khona izinguquko kusho ukuthi ke everything was postponed yet again bafethu. So okay, it is what it is. Asidlulele ke kulolu daba luka Asbrenda Ngcoli. Sibonile ku-Asbrenda Ngcoli owabuye wakhala ke ngempatho yasekhaya kubo nguma wakhe into kanjalo bafethu. Ivideo yatrenda kaBrenda Ngcoli ke exabana noma wakhe yatrenda kwase kuba khona ke i-account yavulwa ke nguMandisi Chingana. I think it's called Mandisi or Mandisa Chingana, something like that. Wavula ke account yokuthi abantu bazama ukuseka ke uBrenda Ngcoli financially basebenzile abantu bafethu. Angifuna ukungasho umphakathi usebenzile wameseka uBrenda Ngcoli. Ngizwile kubala ukuthi le mali sishako 70,000. Like guys, no, did I say 70,000? 70,000 rands bafethu. Wow, hayi ngempela umphakathi came through for uBrenda Ngcoli. Siyambongela kakhulu bafethu akwenzelwe ngumphakathi. Sengathi angathatha leyo mali azama ukubona ukuthi uthola indawo eright for yena nengane yakhe, ahlale nje esayidini bafethu, azothola ke ifreedom, abe free, abe happy nomntana, into ezikanjalo bafethu. You don't need anything expensive, asiqalele nje into engeyakhe nje indawo yokuhlala, uzothi kancane. Ngimbonile sengathi abantu bayazama futhi nokumfunisa umsebenzi, yonke leyo nto bafethu. Isn't that nice? So sibonile post video ke masivuka namhlanje bekune video Brenda Ngcoli ebonga kakhulu ukweseka enikelelwa ngemali. Yena bengacela ngamali but uMandisi Chingana wathi, you know what, this is what I'm gonna do. South Africa, please help me, let's do this. Oh wow, you guys, yonke into ihambe kahle. Umlingisi kuBrenda Ngcoli uthi ke yize engakaze acele umuntu imali kodwa kube idinga ashayelwe yona indisho. uBrenda usematheni kulezi insuku ngemva kokuphumela obala ngempela sonto ngokuthi unina uvele amemeze athi uyamshaya ngisho
engekho eduze kwakhe. So kwenye ivideo ayifakile ubezwakala ejikijelana ngamazwi noma wakhe solokhu kuthinta abantu abaningi. Omunye wabo kunguMandisi Chingana kwi-Facebook ngesonto uthumela uBrenda umyalezo kwi-Facebook ethi yena nabangani bakhe bafuna ukumnikelela. So ufake nemininingwane yasebhangi lapho kushaya uMsombuluko emini ethe sekungene imali engaphezulu ka-90,000 rand. Did I say 70? Mina bengibona u-70 lana nje kukhulunywa ngo-90,000 rand. Ngibone kwezindaba kukhulunywa ukuthi sishaye kwa-100k ngoba kuthiwe uConnie Ferguson unikele nge-50,000 rands we-Ferguson Films. Isn't that great? I'm really praying ukuthi uBrenda angathatha leyo mali anje avele alungise indawo yokuhlala. You know what I mean? Ube nameka ke nobufakazi bemali ebingena kuma-account uMandisi Chingana weyinameka leyo mali ukuthi guys manje sesinemali engaka, manje sesinemali engaka, and lokho bekugqugquzela abantu ukuthi baqhubeke you guys benikela, which is so great. uBrenda uqale ngokubonga bonke abantu ababemshayela nabafikile kubo. Ngesinye isikhathi ke siyakhala, ukukhala kwethu kungezwa kuke kwangehlakalela ukuthi ngikhale ngingaziwa umuntu. Namhla kwenze isimanga, nina nenze into ebengingayilindele. Okokuqala ningiphe uthando, kwesibili ningilalelile, okwesithathu ngingenelwa izincingo zabantu engingabaziyo nengibaziyo. I think so, engibaziyo nengabazi. Phambilini bengizothi uyithethephi inombolo yami, namhla bengingenandaba nokuthi ubani kusho uBrenda. Kubevele nje ansela uMakhosi uba nguThixo ngokuthi uzibonakalisile kuye, kwamkhumbuza ukuthi ungumuntu futhi uhleli nabantu. So uthi abhekane nakho kubethu uyofa nakho, kodwa zonke izimfihlo nezilonda ngelinye ilanga ziyovela. uMandisi uthi angikhethi nawe, angikathethi nawe, kodwa ke ngiyabulela ngento oyenzile. Bakhona nabanye abaningi abebengeseka bengifonela. Ngiyabonga kakhulu, ngiyazi ukuthi angizange ngize kini ngicela imali, kodwa ngiyabonga uNkulunkulu uyazi ukuthi bengiyidinga, ngeke ngiqamba amanga. Bengisacabanga ngizibuza ukuthi ingane ngiyithini. Ngithanda ukunibonga ngamuye ngokungikhumbuza ukuthi Brenda ungumuntu. Ngibonile futhi ukuthi uThixo bengikade ngingamazi, kodwa namhlanje uzivezile ngani esisho emphakathini esho ebonga abafowethu. Ngizwile ukuthi manje isishaye ko-100k futhi izodlula nalapho. I really wish and pray for her ukuthi angadinga nje indawo yokuhlala noma istand noma yini bafowethu, lokho angakhona ukuthi yena nengane yakhe babe comfortable, bahlale kahle, bangahlukumezeki. Futhi nje ngathi angathola ama-acting gigs. Kanti guys, like abaqashini Nkosi yami, abaqashi uBrenda Nkosi yami, that one is a very good actress. She is a good actress. Like angazi ukuthi uBrenda kushaya ube ngasasebenzi into. Guys, abaqashi uBrenda abaserious ngalento abayenzayo. Yo, abaqashi uBrenda ngcoli. Hayi bayazi into abayenzayo. But anyways, umama Connie Ferguson unikelele ngo-50,000 rands. You guys, like ngiyamjabulela uBrenda bafethu. Yazi mangibuka leya video yakhe noma wake ayichangeke, moya uyakude kakhulu bafethu, kodwa ke mangibona ke esebonga ejabulile noma engakabonisa i-happiness kangakho, but uyabonisa ukuthi appreciate just ukuthi she still hurt, but uyabonisa ukuthi wow, South Africa you really came through for me. Hayi bafethu, inhle lento eniyenzayo. Thank you so much ukuthi ubuka i-video, like, subscribe, share. Did you donate? Please, if you can, please do so. Udonate nawe Nkosi yami bakithi. Uyabonga kakhulu uBrenda, ubonga engaqedi. Sizobonana futhi kwenye video elandelayo. Bye bye.